Ntombi, ungathi uyakhala nje. Uma ucabanga bhuti, uzobuya nini uma? Ngeke, ungakhali. Uzobuya umama, usawuzamela thina ubuye. Bhuti mina ngilambile akulaleki. Ungakhali sisi wami. Mhlawumbe ubusuku bokugcina lobu silele singadlile. Bhuti, ngcono sife. Akuyona impilo le esiyiphilayo ngilambile mina. Ngilambile bhuti. Asithandaze nje uNkulunkulu uzosisiza. NanoNkulunkulu wakho. Mina ngibona ukuthi usasibhekile. Banethemba sisi. Mhlawumbe kusangashintsha nje. Ungile bhuti. Asithandazeni. Sicela uNkulunkulu okungena nasisuthise umoya ongcwele because mina ngilambile. Vala amehlo. Baba, uNkulunkulu onamandla. Simemeza lakho igama namhlanje ebusuku. Sacela uNkulunkulu ukuthi okungenani usiphe noma umuntu ongasiphi isinkwa. Lalela mfana wami, ngiyakubona ufaka amaciko uyithathatha yabo leyo nto leyo. Awungifakele phela nangu mfana wami umfundisi ukushela. Yebo. Oh dude, khona umuntu ongakwazi ukushela isikhathi samanje. Yeah, babe, relax. I'll teach you how to approach women. Hey ngeke zami. Uthi kuzolunga nje kodwa la. Lo muntu okhuluma nje isiNgisi. Ngiboni mina boss. Lalela MJ, isiNgisi angeze sikuluma ngoba wena uzobe usho into eshoyo. Okay, sihlale la. My name is OG. Aseyanza. Hey baba, usefundisa umJ ukushela ungalokhu ngitshela ngama-into. Kufana lo ngathi uchizi kakhulu. Hey baba, kwenzakalani kanti ngawe? Sorry, brother. Okay, let's start. If you feel we take it, you say hi. Okay? Okay. Say ingane ivumile. And unayo imali. Cela ukuthi Hayi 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 Nkozami. Ngathi amisha lena. Ucela kanjani ingane ungayibuza ngisho igama layo? Hayi, ngiyayibona le nto leyo eshoyo. Yabona le nhlobo le, athi le nhlobo emosha imali. Ikhishelwani intombi? Yo guys, I'm lost. Who's emotional? Yabona into ade ngisho Nkozami. Sithi umosha imali. Okay guys, let's just continue. Okay, hayi qhubeka mfana. Qhubeka silalele. Okay, if nginawo boys, yayincane, bamba isandla and Wenzani? Ukulandela ngizokukhahlela, yazi? Nkozami. Manje ufana uyangihalela. Hawu, yazi nami ngiyayiqala-ke lokuthi ufana uyaqatshula. Wendoda, ngithe lo muntu ukushela, hhayi ukuthi umqabule. Guys, bengakuqabuli. I was just making an example. Hayibo. And then How do I look? Hayibo. Yini ekushintshisa umqondo ke? Hmm? Yini ekushintshisa umqondo? Ah, ngidecide ukuthi ngithathe i-advice yakho. Hayibo, uzomuhle. Manje ubani-ke okunika imvumo yokuthi ungene ku-closet yami ukhiphe ugqoke iy'ngubo zami? Oh. Ubani okunike leyo mvumo? Mina phela ngicabanga ukuthi siyavumelana no? Ngoba wena phela uthi wena uthi angiveze ngisho ebantwini. Ngiyakuchazela ngisho i-makeup. Abo ngibona ngishisa, I'm hot. Ungafa uvukile. Umuhle kodwa. Mina ungathi Umuhle. Angihle umuhle. Hhayi umuhle kushema. Uthela indodana? Manje kuzoyithola khululeka. Ukutholela usibali. Uzomuhle. Ngiyabonga. Hayi ake ngithi ngiyazi. Okay. Khona okunye okushodayo kumele ngenze kona noma? Hayi ngeke. Ma ngokubuka kwami, you're perfect. Okay. Afuna ungiphethe sesitolo? Mina ngishintshe nayo phela manje. Okay. Ha, ha, ha. Hayibo, hayi sisi. Ha, aqhule sekudlala mina. Awusendlunkulu, hamba kanjani esikoleni? Ya, hamba kahle. Bacanga isikhathini. Ya, kona kulate manje. Ngicela ukuthi ngo-1 noma ngo-2. Sicela ukuhamba manje. Khonto emele ngize ekhaya. Hhayi, okay ungahamba. Mina nami ngifuna ukuyobona uDosha. Hey, yazi khona ngiyafisa ukuthi siqhubeke. Kodwa manje inkinga isiyodwa, ngisakuthembi wena mfana. Azi ngazi ukuthi umngani ngithele iti. Yeah, I know her. She's my friend. Ngike ngayisho lento kozami. Ngathi akahambe lo muntu, akahambe. Hayi ngeke, hayi ngempela goduka mfana. Hamba, silelile wena manje sweet. Hamba. Come on guys. We don't judge people. Ngithe hamba. Noma ufuna ukuhambisa ukhala la? Okay, fine, fine. I'm going. I'm going. Hayi ngeke kozami. Ngathi ngizofundela kwithekeni ukushela. Ayikho lento le. Akhuleka ngikutholela ithekeni ozoyishela namhlanje. Sawubona Ndlunkulu. Yahle ngithi. Ngivimbelani? Hawu, wazi igama lami? Shuthi nawe uya-research ngami. Yini le ngake ebalulekile ngawe? Engenza ngize research. Hhayi okay, ngoba ngiyakubona ukuthi ufuna kudlala u-hard to get. Ayikhululeka ngisompo ngawe. Yebo mfana. Uyashela yini? Ya, into ekanjalo, indaba ongithandile. Yazi ngikubuka mfana wami. Ngibona inyembezi zamantombazane amaningi. Hawu, ngibona manje inyembezi. Hayi, ungayiqalazi. Ngoba uyayazi ukuthi ngikhuluma ngani. Yazi Ndlunkulu, asikhohlwe inyembezi. Asikhulume ngale nto engize nayo. Azani, yazi ngiyacabanga la. Ucabanga Ntosha lami? Yazi ngiyazibuza. Why amadoda emotional elobola amantombazane? Hayibo, indaba ukuthi bamosha imali. Hawu Azani, ulobola umuntu, ulobola umuntu uhlale naye. Mina ngi-understand nje leyo nto. Wena Dosha ngicabanga ukuthi ugcine kanjani. Ungaphinde kulobola kuyisiko. Mina Azani la ungizwa kahle. Ubanjwa nemali engako wabeka lokuthi Hayibo. Shuthi ngayibe imali ukuthi ngilobola. cha Azani khululeka nje. Ngizokulobola uma sesihlangane zonke izinto. Yiziphi lezo zinto ezinhlanu uma usathi ulobola kuyi-useless? Mina Azani, ukulobola kahle. Senginemali, senginemoto. Yini ngathi ngikwamanga? Hayi, yazini, nami ngi-serious. Engiyicabanga la, ngisophethisa kuleya mali. Hayibo Dosha, imoto enjeyana. Hawu Azani, ngiyayicelela, ngiyacela. Hayi okay, asaveli. You may come in. Izinto Thosa. Lishaye phela isihlabele leli. Ishaye Dosha lami. Hayi man, sabangela. Lalela nje noma iyiphi intombi edlula bayishela. Akhululeka phoza yami. Akhululeka. Ngizokwenza njani njengoba usho nje. Aqhamuka khala kuyona manje. Ayibo, kwenzenjani manje? Yazi nje awuthi ngilinde la ezansi ngiyabuya. Ngiyaxolisa sisi wami ukubamba kodwa hayi. Hayibo, cha ibhadi lami. Umdedana? Awu kodwa ntokazi. Ngisacela ukukhipha nje. Ayibo, ukhiphe ba? Mina? Uqala uyikhiphe wena. Suka man. Bengithi ngiyakuzama yazi. Awukho muhle phela. Ungashele uba wena unje. Uzama mina. Ayibo, nalibhadi lami bo. Phoza yami. Asisebenzi indaba yaleyo cheese leyo. Yangiphoxa leya ngane. Yazi sa. Ngibala isibuko selekile. Ngibala isibuko. Ufuna ukusenzani isibuko? Uyibuka. Mi? Bo. Hayibo. Hey ngeke. Ngoba mhlawumbe angilukile. Usibuka ngani? Ikhona into oyibukayo? Ucabanga ukuthi ikhona into e-wrong ngami? Yeka-ke lo ukuthi angilukile oh. Mhlampe nje beqinisile leyo mfana. Mhlampe nje. Muphi mfana? Eish, yabona nje. Ngihlangana nomunye usikhotheni edla emgaqweni. Kuthi nje ngaze ngayitshela ngiyitshela ukuthi ngiyini mina. Ngicabanga ukuthi ngizosholoba nginje. Hayibo kanti nginjani mina? Ustress usikhotheni wena? Ustress usikhotheni? Mizay, inkinga yakho manje wena indaba uma udropha le lesi lomkuphi. Bheka yini yona le? Hayibo. Uyamke ukhuluma ngani? Angithi uyazi ukuthi wena ucherry la ehlahleni manje wawuzongitshela ukuthi ukhuluma ngani. Akulona elami phenti. Lona elakho iphenti ayi baba bukusisa kahle lana yini enhle akuboni. Akulona elami iphenti. Bheka ubhekisa nangalana yini kanti? Hawu Akulona elami iphenti. bheka yo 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 yo. Ayi, Iphenti lakho leli. Okay, Hawu. okay, okay, okay. Ukuze ningalokhu nishayana niphoselana elami phenti. Awuthami. Buyisi, buyisi, buyisi. Awuthami yini manje sikhiphani mfethu wayo ugqoka amaruji. Bheka ugcobe namaruji ugqoke yini egqokile mfethu yini? Enhle yini ijavi yakho wena sana? Engazongikhenya leli phenti lakho leli. Usugqoka namaphenti manje wena. TK. Eh? TK. Ubungeke ungincome nje uthi ngimuhle. Ngibuke, buke. Awuthami ikokoroshe enhlekini ijavi yakho wena yazi uhlezi uzongikhenya wena. Yini inkinga yakho vele mfethu enhleka umbhekise lo muntu yabo ukuthi iyabheda leli yayithuna. Awumuhle kabi. Hayibo umuhle kabi. Hawu. Hayi wena, usugqoka amaphenti. Awusangitsheli-ke manje uma usugqoka amaphenti wena. Ungibiza ngekokoroshe. Khohlwa yilokho, uthenge nini iphenti? Une-boyfriend wena ungafa. Khona into ongakutsheli yona. Hawu lona ikokoroshi, awadli usu-stressa lonke. Akangincomi, akangincomi uzothi ngiyikokoroshe. Uyamazi ubhuti ukuthi unjani. Kufanele ungodelele ufake iphenti ngifuna ukubona ukuthi unjani. Khululeka, khululeka. Ngizokwenzela. Unko. Unko. Amen mzalwane. Hayi namhlanje ngiyangena. Wafika kahle ngisathi ngifunda iBhayibheli. Awufuna ungijoyina? Awunika kancane ngeBhayibheli. Bengithi ngifuna ukuxoxela ngodosha. Oh Nkosi, ngiyavelelwa njalo ukuxoxela ngodosha. Ngenza njani? Ngikuxoxela noma ngijike? Imali, imali yokuqala ngixoxele. Umjolo ngaphandle komshado, isono leso. Awu kodwa Ndlunkulu, uzongishumayeza but ke ngizokuxoxela ngalokho. Hayi, okay. Khuluma ngilalela. Mina natosha sashada kusasa. Eh, yamthanda uDosha. Yeah, but ke khona into engicela ungenzele yona. Oh yeah, ngakhuluma. Ngicela phela ukuthi uzoba umfundisi emshadweni wethu. Siyahla ngiyazana. Oh, ngiyakucela mngane wami. Angithi uhlezi ushumayeza, ufuna ushumayeze-ke nasemshadweni. Okay ke, sengizokwenzela ke naye phela. Okay, ngiyabonga mnganami.